Hello everyone, welcome back to Silation. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Rated TV show and namhlanje sikhuluma ngothando nesithembu. Abanye bathi ke kuya-act laphayana akuve kuyinto yangempela, kanti abanye bathi cha i-reality TV show leya yangempela. Lento esiyibonayo injalo ngampela. Well ke guys, namhlanje sikhuluma ke ngoMakhwela kanye ke noMseleko. Guys, abantu bathi uMakhwela uma ngabe nje enamehlo akayibuke kahle le ndoda yakhe bese yayishiya ngoba izinto zakhe ngathi ayizohamba ke neze kahle. uMakhwela guys kuthiwa ke akazale ke enye ingane esibili, lenye ke isagaqanqa nothi ke amaziyo ke asephumile ke aphelela emlonyeni. Umethuli guys sanda kuzala kodwa nje umselo sethu nje into uzoyenza la ekhaya wena ntombazane, wena Makhwela into uzoyenza la ekhaya uzozala ingane. Lokho kwahlula uMakhumali noma engashongo kodwa phela ke ungasho umsholo ngoba vele usho njalo ukuthi wena Makhwela wazozala so emva lengane le kumele uphinde futhi ngibambise enye futhi ingane. Into ke guys emangaza abantu abaningi ukuthi hayibo uMseleko wayeke uMakhwela umsebenzi wathi ke uzomkhokhela imali ke le kade ke eyihola ke emsebenzini, akamtshela ukuthi phela uThembu Makhumalo ukuthi uyena ozofanda leyo situation. uMakhwela guys uthi cha sengicela increment ngoba phela mina nje ngangiyisebenzela kahle, wanqaba uthi cha uzowakha kanjani umuzo kaMseleko, usebenza le nami ngile, so nje kwaba kuhle ukuthi uvela uyeke uzozala ingane bese ke ubuka mina kulinda mina ukuthi ke ngenzani. Naka ama comment abantu ke bakithi lapha na ke inkundleni zokuxhumana ngendaba ke yokuyeka kaSamkeke umsebenzi. Uthi omunye akasemncane for lempilo uSamkeke anginamona kodwa hey mhlambe yena akayiboni lento esiyibonayo. Uthi omunye wazi wamncane ngabe uthembeni ngoba even if angashona uMseleko today ngeke athole ngisho isenti ayichaqa manje lo sisi akaboni yini ukuthi uMseleko unjani. Uthi omunye hayibo akamazi kahle uMseleko lo mntwana, hibo shembe akasasebenzi. Hayi cha naye guys uyayithemba ke le ndoda ngampela. Indoda engathembekile kanje akuyibuza koMakhumalo, ayibuze koMangwabe, ayibuze koMayeni. Washo uMayeni wathi usazokhala lona, usazokhala kamazi kahle umusa. But guys cha kushubile ngampela uSamkeke lokho ayizela uMseleko kwase ngazi ukuthi akukhona lokho ayekubona. Yabona manje mayizobona kahle hle ukuthi kwenzekalani. Uthi omunye hayibo umuntu wavele nje wanamathela indoda nje enoshukela, indoda egugile kanjani. Asazi guys, that bring us to the end of this video. To leave your comment below and share your opinion. Bye my baby.